Jesu Kristu inkosi. Siphinde sibingelele abazalwane, siyambonga uNkulunkulu osilondile nosikhulile kuze kube lesi sikhathi enkonzweni yethu uNkulunkulu asihlelele yona ngendlela emangalisayo nobumnandi esibuzwayo lana. Ufisa ngathi singeke sahlukana silokhu sishayile nje kuzokuyosa njengomphetho washo wathi ngathi besingakha amadokodo. Siyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu asenzele khona okuhle nemvula wasibambela yona, umsebenzi muhle uyaqhubeka egameni likaJesu, amen. Kunesimemezelo belana ukuthiwa kunesikhwama esilahlekile osibonile, sicela ukuthi asinikeze noma silethe ngaphambili noma mhlawumbe ese-Adidas esi-blue silahleke ebhasini leli elisuka eMafakatini. Bekunengubo phakathi kanye nesicathulo nokunye bekuphakathi. Siyacela uma kukhona okubonile ngakuletha ngaphambili noma anikeze ubaba uZikode, amen. Sigijima-ke nohlelo sesiqalile bazalwane, kusekho kunye sigijima nohlelo. Sizocela-ke ofakazi abayisihlanu sibanikeze nje imizuzu eyisihlanu egameni likaJesu. Jesu Kristu oyinkosi. Ngibaba umphostoli nomama nomfundi bonke nomfundisikazi, obaba nomama nentsha nomhlaba wonke. Ngithi uJesu Kristu oyinkosi. Lomhlabeleli ngosho sengolengozi yemoto kwenzeka kanje ngezikhulumite eziende. Angikade ngiyawucheka amathaya ngoba ayisephantile, awacheka basekwacheka ngizohambisa imoto kwi-alignment uma senginemali. Uma sengibuya ngihamba nje kahle ngo-60 kanti ngihamba ngo-800 endaweni ehlelayo ende. Uma ngithi ngiqeda imizi sizofezathi kuvele kube inyama emehlweni wena ubona i-loadshedding kodwa inyama emehlweni imoto yaphukela ngapha kwa-left. Uma sengibuya ngezwe ukuthi angikho right, cha ngihambe kancane. Kunemashwe omude lapha uma usengasekhaya. Kwathi manje ngikademezi kweteleni wakhona lekhakhona kwamnyama emehlweni wena wabona i-loadshedding. Kodwa inyama emehlweni ngayizwa imoto ishayisa lapho edongweni, angiboni njalo. Kodwa ngaphuma esithiphe egwaqeni silimele. Nami sengilimele kodwa angithi ngilimele. uNkulunkulu enomusa kuqhamuka insizwa ngemoto ithi hawu engathi balukudlula lona ngidele ngiduwe athi ngibonile lapha
imoto ngibone vele ngabalapha ngibona nemoto isho la ngapha unkulunkulu ayivele ukuthi sikahlangani nayo wayikhiphela kwa-left le moto cha-ke wangithatha-ke mfana wangibeka ekhaya bayilanda-ke imoto cha angizwa lutho mina bathi angesibhedlela hayi angesibhedlela akukho lutho ngolwesine ibhoke inhlungu ngolwesihlanu ngihambele esibhedlela bafaka i-x-ray bathi isihlaka lesi sikrekhile cha idolo akho lutho hayi bangikhonke ngibuyele ekhaya zibhoke inhlungu ngibuyele futhi hayi banginika amaphilisi zibhoke inhlungu ngibuyele khona bese bekungabhija nale-ke esibhedlela mhlawumbe 22 nale nale sibhedlela angikwazi ukuvuka zibhokile abantu inhlungu ngempela angisakwazi ukuphenduka angisakwazi ukuvuka kodwa nje ngibonga uNkulunkulu ngokuthi kuthi mase kubhoke inhlungu ebusuku ngithi uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi yoze kulale ngiyavuka isekhe inhlungu noma nini mase kubhoke inhlungu nje uJesu Kristu uyinkosi ngisho kodwa ukuthoba kulale kuse ngingasekhe inhlungu hayi-ke ngiphumela esibhedlela mhla 21 February kodwa akuhambeki ngifike ekhaya unyaka wa-left alifuna ehlala phansi nelo-right nje hayi akukho kahle ngibuyele esibhedlela mhla 28 bafike bathi hayi lolo wa-left luprekhile eqakaleni bangikhona cha-ke kumasibangconywana ngibuyele ekhaya olawa-right unyawo umlenze wawuvuke manje angisakwazi ukunyathela ngibuyele mhla 11 March wafike khona bangikhokhe lo wa-right manje sengikhokhe emlenze omibili manje angisakwazi ukuhamba sengiyathathwa hayi ngihlale-ke lapho ekhaya-ke cha-ke kusevuma ukuthi ngivuke esibhedlela ngipake etoilet ngeke ngihlale phansi angisakwazi ukusukuma funa bangisukumisi uNkulunkulu emuhle umkhosi ngawadeleli first day yomkhosi kona lo wa-3 days ngasawusungasukuma nathi ngithele kodwa sukuma ngase ngisukuma ngasukuma induku yasengihamba ngase ngiyeka sengihamba ngokolo lapha endlini kuphela kwakho kwafika lo mkhosi waqhubeka ngomhla ka-10 of day 10 lo mkhosi wathi guqa ngase ngiguqa ngangahamba noguqa ngaguqa kusukela lapho kuye manje ngiyambonga uNkulunkulu ngiyambonga yeah